Nabela ngaliphuma ngokuhlakana ngoma beliqongozelele bethi liphumela abathile awu wasase liphumela bonke namhla la khulu safudumele namhlanje ke libafudumele la enquthu noSicebi la mfoka Dlamini kunje namhlanje kumakhaza kodwa abantu bathe bazoza la bezonibona kunjalo kumakhaza kunjalo awubingelela ababukela emakhaya ngibingelela ababukela emakhaya obingelela uSicebi kaDlamini emsinga amaqhuni ngoba besikhabeni ukugeza sebegezile ngoba amazi kangcono sila enquthu namhlanje besodlala nje abantu ingoma kwinquthu Maskandi Festival esibizile umhlonishwa Shabalala la ngapha kumasipala wasenquthu abantu bebaphumile ngiyabona ukuthi izulu liyana kodwa ke bathe nje hayi abanyakazi phela bayindawo bengakasibona sibadlala lengoma sakubonga kakhulu lokho uthando kubantu basenquthu engathi nangokuzayo futhi ngaphinda nje bephuma ngobuningi babo kanje bezosibona sibadlala lengoma Simakhe production lokho ishilo silizolethela amaciko njengoba enjalo silethela wona bukhoma Sicebi mfoka Dlamini manje insuku ziya ku December kunjani ebhodweni uphetheni kuhamba kanjani uyabona nje ke indaba enkulu engayithuzi ka December la ngizobe ngikhipha khona album yokuvala unyaka njengamanje sisene ngoma esaphusha kahle kakhulu ifoni abaningi sebeyayazi ehlele number 6 ku trending mangabe ebheka la ngifeature khona iBlack Diamond singile sesiphusha njengamanje kodwa ke sebhizi ngomsebenzi kaDecember nge2 kaDecember ziyakhala noma kanjani ke cela ukuthi abantu bangakhohlwa ukuthi bengivotele ngoba nakumasathi nginominatiwe as iBest Maskandi artist kuyavotwa nje lapha ngihamba epage lenkosi amagcokama uyithola ke mina ngingwadi ukuthi ngivotwa kanjani kanjani ngumasama futhi nginominatiwe ngeBest Maskandi album kodwa khona kuvotwa just nje wish me luck ukuthi ke ngibuye nazo nono zonke zombili uyizoleke nomukela ngapha sekhaya usegeqa amagqula konke ke sikusezandleni zakho ukuthi uyalilandela lokhana iqhawe lethu leli lomculo kaMaskandi wethu esize ngawo la enquthu namhlanje ethayime nje sibusisa ngawo amaciko sicela nothokozele kube mnandi azophinda sibuye namanye futhi lokho kunjalo kuke mhlophe kabuso indaba ezelanga izolokho igedeza nje eduze kwenu bese niphathele ukuthi lokho mhlophe kodwa siyabonga